Mfaniseni Luthuli, uyamthatha lo wesifazane ukuba abe ngumkakho ukuze nihlale ndawonye esimisweni sikaNkulunkulu enhlalweni engcwele yomshado na? Ngiyamthatha. Beauty Buthelezi, uyamthatha lo mlisa ukuba abe indoda yakho ukuze nihlale ndawonye esimisweni sikaNkulunkulu enhlalweni engcwele yomshado na? Yebo, ngiyamthatha. Beauty. Awubheke. Hey. Siyabonga Bra Joe. Ishathi simatsatsa sentombi. Waze sambe mntakwethu emzini wethu omusha. Esigedla. Baba. Hawu. Hayibo. Awu wemasithola mntanami. Baba. Sengathi sineyivakashi. Oh baba. Asazi. Kodwa ngiyasola. Esobona khona. Hawu. Ngiyabonga myeni wami. Myeni wami? Ubani yena lona? Yiwona lona umuzi wethu Bra Joe. Mfaniseni. Baba, ngizokuchazela baba. Hi Daddy. I'm Beauty. Lahlusikilithi. Faniseni. Kodwa yini leso silethele yona manjena? Baba. Baba, inde kakhulu le ndaba. Kuyodingeka ukuthi siye ngasendlini ukuze ngikuchazele. Kahle dali. Qala ngokungethula emndenini wami omusha. Habe. Ubani yena nje nempela ukuthi angakhuluma kanje phambi kukaSokhaya? Thula wena. Ngifuna ukwazi ukuthi bangobani laba bantu. NginguBeauty Lithuli. Umfazi kaMfaniseni Lithuli. UmkaMfaniseni Luthuli. Washada kuphi? Ilobolo lona lakhishwa ubani? Nayi incwadi yomshado engubufakazi. Uma ubuza umfowethu uJabulani, uzokutshela ukuthi uMfaniseni wakhokha 5000 rands. Hawu. Faniseni, iqiniso leli engikuzwayo. Baba. Ngafakwa ngobuqili kulokho. Usho ukuthini ukuthi ubuqili? Uma lo muzi wasemaphandleni kuwumuzi wami, kusho ukuthi nawe wangihuha ngobuqili. Hey, iphi indlu kaBeauty ukuze sikwazi ukuthola impahla zakhe? Hey, Faniseni, awushele izinto zakho, uyongitshela kahle hle. Masitholozana. Habe, ungubani wena? Uqonda ukuthini mangibuza ukuthi ngubani? NgingumkaMadlanduna. Kanye naye lona. Uphi ubufakazi bokuthi ungumkakhe? Angilidingi phela. Obami ubufakazi na. Indodana yami ucijile. Yibo lobo ubufakazi lobo. Ungangitsheli lutho. Ngeveza mlanjwane lona. Ungakusho kimi lokho? Akumina oshoyo, kepha yiphepha. Faniseni, sekwenze njani manje? Ngaphoqelelwa kulo mshado. Waphoqelelwa? Uyindoda noma uziyotoyoto? Akusinhlobo efana nathi le. Ake nibheke ukuthi ugqoke kanjani. Kwaqala nini ukuthi umfazi abheme usikilidi? Akahloniphi. Isimbotho saseThekwini. Ngicabanga ukuthi azohlala la ekhaya. Ngicabanga kanjalo baba. Ucabanga kanjalo? Usho ukuthini ukuthi ucabanga kanjalo? Njengoba ngisho baba ukuthi ngaphoqelelwa ukuthi sishade enkantolo. Unencwadi yomshado baba. Incwadi. Incwadi achaza ukuthini leyo? Oh he. Okwenzekile kufana nokudaliwe. Uyombeka phi lo mkakho omusha? Mama, bengithe sizawukhuculula kuleli yaxhiba esibeka kulo impahla. Uyisiphukuphuku ngempela wena Mfaniseni. Komele umchazele kahle uMacele ukuthi uyena oyokuzalela indlalifa. Uyangizwa ukuthi ngithini? Uyiziyoyoyo. Phumphelele. Suka! Kazi yozala nkomo. Awu dade, uthi kwambhekisisa kahle. Akamuhle neze. Ngingasakhulumi ke ngewigi yakhe. Kodwa nithi ukayicabange nje indaba yokuhle uMfaniseni. Umana sisangane nje uma ibona intokazi. Lichaza ukuthini lepheshana na? Iwona mthetho wabelungu. Ngesimiso salowo mthetho, uyena oyinkosikazi yangakumthetho. Habe. Bese ngiba yini mina? Angithi wangilobola uMadlanduna. Ingani indodana yami uCijimpi uyena oyindlalifa. Usho ukuthini? Indlalifa izozala uMacele. Indlalifa kabani? Khuluma umoya. Leli phepha ilona elimpendulo yemibuzo yenu. Beauty. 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 Nansi indlu yakho mntakwethu. Usho ukuthi leli fuku iyona indlu. Ucabanga ukuthi ngingulube mina? Ngisho nenkomo ngeke ihlale lapha. Yabona bafo. Habe. Mina nginecebo elingcono. Wena uzohlala kulela fuku leliyana. Uyalibona? Bese uBeauty ehlala endlini yakho. La. Imina engishaya umthetho lapho. Uyangizwa ngithini? Ningathanda yini nginimemela amabutho azonihlasela lapho? Kahleni, kahleni. Kahle Bridget. Angithandi ukuba lonakale lolu suku. Sizolala phi kusihlwa? Thathani impahla zikaBeauty nizifake kule ndlu. Nina-ke niyolala lapha endlini yami. Funa indlu yami. Kodwa Beauty, nginikeze ithuba mntakwethu. Okwamanje anginako ukuba ngakwakhela umuzi. UMacele. UMacele akakaze aphume endlini yakhe namhlanje. Nayo-ke indlu ekufanele bhuti mfazi wephepha. Suka lapha Manxuma. Suka! Bayeke mntakwethu. Soke sibone ukuthi bayothini uma usungakhela umuzi wami. Hawu Nkosi yami. Hawu. Hawu, sibothaneni. Aha. Shut up. Suka lapho, suka lapho, suka lapho. Suka lapho. Sawubona weMacele. Kwenze njani? Uyakhula yini? Suka ngisafuna ukuphinde ngikubone lapha. Hayi. Usuzile yini ngoBeauty? UBeauty? Ehhe. Uma ungafuni ukuvula, okungcono ungivulele ngingene ukuze sixoxe. Yini? Ungathi uyesaba nje. Angisabi lutho. Usuzwile yini ngoBeauty? Lalela, ubaba ukubeke kwacaca ukuthi indodana yakho iyona eyodla ifa. Hayi, akukhona lokho. Ngakho-ke, yile ndlu efunwa uBeauty? Izolo kusihlwa. Hayi, lalela. Uma uvele wangamukela, ngaba ngizange ngiye kuyo izolo kusihlwa. Xolele ma. Kukhona indoda ebilapha. Indoda ebilapha? Ayikho into ebengayenza. Wayivumela kanjani? Ubani yona leyo ndoda? Ubezemboza ubuso efaka amagilavu. Isela emzini kababa. Ngeke yenzeke into enjalo. ngaphakathi endlini yami. Hayi, akho muntu obelapha. Ubumane uphupha nje. Lalela-ke ngikuxoxele ngoBeauty. Baba, ngingakusiza. Hey, asithole. Khathazwa ukuthi umfaniseni sevele wafika nengane yabantu lapha. Singasayifikanga nakwabaphansi. Omshibo kaNonopha. Amjona kanjani? Ngabe kuthini ekhanda lalomfana? Angayenza kanjani indaba ewulima kangaka? Kambe akasakhulumi ngekungena uMacele. Umfaniseni xa kwabantu besifazane kangoba asakwazi ukwenza lutho nje olubalulekile. Ake ulalele ngikutshele nanti ihlaka nsizwa wakithi ngokuthi Damaso. Angifune emahlanu namhlanje. Wena nje sondela ungibambise. Wephuzile ukufika kulokhu. Kanti kuyingozi ukugquma amasaka amaningi. Sondela ungibambise wendoda. Yehlisa umoya mshikashika. Ulayela ngikutshela ukuthi kwenzekeni. Bengihambe noMadlanduna ngiseThekwini. Othe efika nje wabe usiyaqonywa futhi. Ungajahi. Layela ngikutshela ukuthi kwenzekeni. Kwangcono ke lokho. Okusho ukuthi uBeauty lo uyena ozosisiza. Uzoqala ngomuntu omuntu uMadlanduna ukuze angabe nazo izinsolo. Bese ukuthi emveni kwalokho ke singahle simsebenzise egqubeni itiki. Khona lapha emzini. Linobuhlakani ke lelo cebo. Ungabe uyena yini uWatson ocabange lokho? Oh, kube ukuphawula nje engikwenzile. Sibonene insizwa. Ufunani lapha? Hayi, nami ngithe angizobingelela insizweni. Bala mfokazi. Uve lapha usebenza lapha nesitolo. Lona ke umsheshe umngani wami. Sibonene insizwa. Uhamba kanjani umsebenzi wokuthutha impahla? Hey wena. Akusondaba yakho leyo. Kahle bo, kahle. Ngize ngoxolo lapha. Lihle leli loli. Ngitholani ngalo? Izinkomo, umoba, amafenisha noma yini nje. Sinamakhasimende amaningi. Asibafuna abantu abawondayo. Ngiyabona. Sinjani isiphuzo sibadayo? Siyabonga. Kuyini lo? Hlukana nezimpahla zami. Bengibuza nje ukuthi kuyini? Umshini wokukhathatha izinwele. Usebenza kanjani? Kukhona okwaziyo nje wena. Le nto ephephetha umoya ekuwona uma isizinwele uma ziyimanzi. Ngikhombise. Uthi lithetha kahle ekhanda lakho. Le nto isebenza ngogesi. Ngogesi? Pho uzawuthatha phi ugesi lapha? Kwenzeka kanjani ukuthi ube namawigi amaningi kangaka? Jabulani, ngenisa lezi mpahla kulena. Sukani lapha. Sukani lapha. Mina nginobuhle, ngizokusiza sihlele impahla zakhe endlini yakho. Ngiyawubonga umusa wakho. Ungazikhathazi ngokungisiza. Angifuni lutho kunini. Ngizobeka izimpahla zami kule ndlu ngisalindele uBrajo ukuthi angakhele indlu. Akwakhele umuzi. He, soke sibone. Hlala ulinde mqhili bana ndini. Nanka amehlo phela, aphahla umbombo. Manxumalo hlukana naloyo mbhedo. Lalela la. Angiludingi usizo lwakho. Baba, kuyini lokho engikuzwayo ngendlu entsha? Manqumalo, musa uqala ukuchuma. Kahle Brathi, ngitshela ukuthi uzongakhela nini indlu yami. Ngizokubona konke lokhu uma sengizizwa ngingcono. Uyangizwa? Ngisacakekile kwamanje. Cakwalezi nkinga ningibangela zona. Kodwa mntakwethu, uzongakhela nini indlu yami? Ngisacikekile. Uyangizwa? Angifuni ngisho ukukhuluma nawe, angifuni ukukubona, angifuni ukuzwa lutho nje ngawe. Ubani loyo? Ufunani kimi? Phenduka. Ngithe phenduka. Hamba ungaqalazi uma ungafuni ukulimala. Angamethembi nomfokazi omusho sesitolo. Umane wafika esenemibuzo eminingi. Miyekele mina, ngizoyiqondisa indaba yakhe. Akungitshele, kungenzeka yini uthole ugesi endlini yami? Kule ndawo? Phinde. Kungabe ezidleka ngempela. UBrajo unayo imali? Ubuka umbuze phela. Mina ngibona ukuthi kungangcono ukusebenzisa imishini ehamba ngamabhetri. Ayikho into ehlekisayo lapho. Ngiyakuxwayisa. Uma ngibuya ngiyobe ngingasadlali. Wakutitinya ngempela. Ngenzeni? Ngitshela ufunani kimi? Unikhumbele kule ndawo. Ufuna ukuphinda ngikubone. Uzingamtsheli umfaniseni ngalolu daba. Ngoba ngeke akukhona. Hamba manje, wazikhipha amathonsi abantu. Nobuhle, kwenze njani? Ungakhathazeki Nobuhle, akekho ozokwenza utho. Ngamane ngife. Ngisize ngisuse kule ndawo. Woza, woza. Kwenze njani? Kunomuntu mumbi bemhlukumeza. Awulimalanga Nobuhle. Wethukile, hlala lapha naye sakho ufuna amakhathakhathana. Woza. Hlala lapha. Nobuhle, ubani owenze lokho? Angisafuni uphinde usuke emehlweni ami. Kudala ngikutshela ngiphindelela ngithi ngiyakuthanda. Ngizokuthwala ngemuke nawe. Kwaze kwaba kuhle lokho engikubonayo. Kungabe wena lona Nobuhle? Ubani wena? Hawu, ngoba ngiyakwazi njena Bra Bob. Beauty. Bengithi uyadonsa ejele.